Asiphinde sibingelele futhi namhlanje engosini yethu namhlanje la ku Facebook lapho siye sixoxe khona ngindifahla ngezinto ezithile eziningi ezahlukahlukene. Ake ngiqale nje ngohlelo lwethu umsamo encounters. Ngiyazi ukuthi kade sesinabalandeli bayazibuza baziphendula njengalokhu ke umsakazo iAfro World View usavaliwe nje simiphi thina. Nali iqiniso ngomhlazana singama28 mhla 28 kuyomenyezelwa ke ngokusemthethweni ukuthi iAfro World View ihamba kanjani. Ngakho ke siyingxenye asinyamalele sikhona lapho khulilekani kanti futhi okhosini niyasithola ngolwethathu ngo11 kuya ku12 o'clock. Sikhona futhi kwisolezwe engosini ethi umsamo idwala laphakade. Ngakho ke nikhululeke. So lesidabane sidibana kanje ke manje engifuna ukukhuluma ngako namhlanje ukuthi ke ngicebise intsha yakithi nabantu bakithi ukuthi akekho umuntu ophiwe inhlanhla nowazalelwa enhlanhleni eyifumbethe ikwingalathi nenkaba yakhe njengomuntu omnyama. Inkinga ikuphi ke pho? Inkinga isekutheni lezi zinto esizalelwe kuzona siye sangazinaka sazilahla. Mawubhekisisa kahle mntanami nawe dadewethu nawe mama lapho la uhleli khona. Umuntu omnyama yena ohlupheka kakhulu. Umuntu omnyama uyena futhi othatha imali ayonikeza abanye bezizwe. Kodwa thina akekho othatha imali ayonikeza omunye wezizwe. Bese uzibuza ukuthi konakalaphi kithina kwaxabana. Ngoba ngisho umuntu omnyama ethi uyaphumelela sisho sigijima sithi uthwele. Noma umuntu omnyama ethi wenzani njalo siyagxiba. Ikhona lento esishayayo sisizwe thina esimnyama. Ngakho ke ngiqonde ukuthi omama ikakhulukazi ibona okufanele ke babhekelele izingane zabo ukuthi mntanami nanti iqiniso wazaleleka phezukwana. Nawe mntwana zama ukuthi abazali bakho uxoxisane nabo ukuthi imfihlo ngempela ithini. Baba sisukaphi? Ma sisukaphi? Kuyadabukisa ukuthi siyakwazi ukuthi sazi ukufunda uMateyu 1 verse 1 sisazi ngezona zika Jesu sikwazi ngo Abraham nobani bani kodwa wena uhlulo ukwazi nje igama lika khokho wakho noma lika baba mkhulu. Ibhlungu kabi leyo. Okunye ke engifuna ukusho entsheni yanamhlanje ukuthi intsha njengoba nifunde ezikoleni yazini ukuthi aninankinga. Ngohlale nginivikela aninankinga. Inkinga isemsamo. Umsamo ubani? Ubaba wakho noma wakho. Esikoleni kunzima, esikoleni uyahluleka, akufundeki, awunankinga. Inkingi kubaba noma. Uma akalungise, ubaba akalungise. Ingakho abafika emlambo omunye esigodlweni beqhuba ingane. Ngivele ngihleke ngithi ngoba indaba ikuwena nje ma, ngoba indaba ikuwena nje baba. Bese ngijika futhi yini bekhona ukungezwani emindenini phakathi kukababa noma. Inkinga enkulu isekutheni kukhona lokhu abafihlelene kona okuye sizibuza ukuthi kusokona lephi ekubeni kababa kade bezwana bebodwa. Ngakho namhlanje ingxoxo ngizwenza nje befushanyana ngiqonde ukuthi ake sizibhekeni manje thina intsha namsebancane ake nihlale phezulu kobaba noma. Baba ma ake nibe umndeni ozamayo ukuthi uhlangane uxoxisana izinto. Uma uwubaba uzumama ungasamthandi kwenze njani? Mama unomsindo ekhaya ubangiswa yini? Kwenze njani? Ake siyeke lo mthetho sisekelo othi kunamalungelo nani yeba ayikade khona kodwa ake sibuyele kwezakithi emasikweni ngendlela okuyiyona nefanelekile. Ngizoyibamba lapho kwanamhlanje.